We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Ngaphambi kokuthi ngiqaleke ngifunda indaba yethu yanamhlanje, ngokukhulu nje ukuzithoba, ngithanda ukubingelela kumphakathi wala ekhaya. Ngithanda ukubonga kakhulu indlela enisupporta ngakhona le channel, ngithi nje izandla zindlule ekhanda, uNkulunkulu engathi anganibusisa. Ngiyacela ke nakulaba abangaka subscribe ukuthi sicela aba subscribe ukuze channel yethu izokhula. Okunye ke futhi ngiyacela kakhulu ukuthi ningawaskiphi ama ads. Ngiyacela futhi ukuthi ningakhohlwa ukulike, ni-share, ni-subscribe. Ngiyabonga kakhulu. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ingane yami yangethathela indoda. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngikhuliswe abazali bobabili. Besihlala ekhaya elikhulu kubo kababa. Ngaleyo ndlela ke ngikhulele emndenini omkhulu. Impilo beyinzima kodwa bekunganakekile ngoba ekhaya bekunemfuyo futhi kulinywa. Ngifundile-ke isikole kuthe lapho sengenza khona uStandard 8 ngaqala ukujola kanti ngebhadi ngizokhulelwa. Izinkinga zami-ke zomhlaba zaqala lapho. Ngoba sathi masiyobika isisu, umfana engangizitshela ukuthi uyangithanda wafike wasiphika isisu. Wathi nje bengingalali naye yedwa. Lapho ubuntombi bami bathathwa uyena, futhi angikaze ngilale nomunye umuntu ngaphandle kwakhe, kwaze kwafika la ngikhulelwa khona. Kanti angazi ukuthi umfana uphika isisu kanjena nje usethandana nomzala wami. Savele saba sibi kakhulu isimo ekhaya. Ubabekazi nengane yakhe behlekisa ngami insuku zonke. Lapho ngihlala nabo khona la ekhaya, anginakuthi ngingabaziba. Umama wayesebona nokuthi kungcono ngikhiphe kwaleso sisu, kodwa nganqaba kanti ngivikela ingane ezokhula ingikhaphele. Ngaba yihlazo nje emndenini ngaphoxa nabazali bami abebakade babeke ithemba labo kumina. Kwathi ngolunye usuku ngibuya ukuyokha amanzi emfuleni. Ngaqonda kuRondo esasiphekela kuwona. Ngezwa ubabekazi benomzala bekhuluma. Ngathi uma ngisondela eduze, ngezwa ukuthi bakhuluma ngami. Ngethula ibhakede lamanzi ngalibeka phansi. Ngalunguza ngefasitela ngabona ubabekazi efaka umuthi ekudleni kwami. Wathi enganeni yakhe kumele ngife nalengane engiyethwele ngoba kungenzeka sibuyisane nalomfana uma ingane isizelwe. Yaba buhlungu inhliziyo yami ngoba nalomfana engibulawela yena bamthathile akangifuni nje nalapho ngihambe khona. Pho bangifunani? Ngazinikeza isibindi ngangena endlini engathi angizwanga lutho. Ngathi mangithi ngiyababingelela bangavumi. Umzala wangikhombisa ukudla kwami baphuma. Ngakuthatha lokho kudla ngacabanga ukukudla ngivele ngife kube kanye ngoba ayikho into engiyiphilelayo. Ngicabanga nokuthi nalengane ephikiwe ngizoyondla ngani ngapha nabazali bami abasebenzi badonsa kanzima. Kodwa ngabuye ngabona ukuthi kube nesizathu sokuthi ngibabone uma befaka lo muthi. Kusho ukuthi umdali ungidinga ngiphila. Ngathatha isinqumo sokuvuka ngakusasa ekuseni kakhulu. Ngibaleke ngiye eThekwini ngiyofuna umsebenzi. Ngingatsheli umuntu lakhaya kanye nabazali bami. Nangempela ke ngenza njalo. Ngavuka ngathatha ibhasi lokuqala. Yathi ifika nje ibhasi eThekwini, kwayima ngicabanga ukuthi ngizoyapi
phela angazi muntu la. Ngazihlalela-ke erenki ngaphandle. Kwathi nje sekusemini yasekuseni ngisacabanga ukuthi ngizokwenza njani ngoba phela angifuni ukubuyela ekhaya. Kwaqhamuka omunye umama osekhulile nje impela. Wafike wangibuza ukuthi ngihlaleleni lapha ngidabukisa nje. Ngamchazela-ke lo mama isimo sami sonke. Lapho ngiyakhala ngasho ukuthi ngifuna umsebenzi. Wathi nje lo mama, sukuma mntanami ungabe usakhala kuzolunga asambe kwami. Ngavele ngangananazi sasukuma sahamba. Sathi masifika endlini wafonela ingane yakhe esemazweni. Ngamuzwa esethi sengiyitholile-ke intombazane ezongisiza landlini le obowuthi ngiyifune. Iqalile namhlanje izohlala la ekhaya. Uthe lo mama evala ucingo wathi usutholile umsebenzi mntanami esho enginika ihaki. Ngakhala Nkosi yami ngajabula ngasho ukuthi kusho umdali nabakithi abangilahlile banami. Ngahlala-ke lalo mama ubungeke usho ukuthi angiyona ingane yakhe. Ngisho nengane yakhe yayikhuluma nami ngefoni ingangazi kube sengathi ngikhuluma nosisi wami. Ngangizizwa nje ngisekhaya. Ngafonela nomama ekhaya ngamazisa ukuthi engakhathazeki ngiright la ngikhona. Bengithi-ke uma ngihola njalo ngenyanga ngibathumele imali ekhaya. Ngaze ngateta ngingakaze ngiye ekhaya. Wayengiphethe kahle ugogo nengane yami eyithanda eyinakekela njengomzukulu wakhe. Kuthe ingane yami seyino-2 years ngathandana nomunye ubhuti. Cha, wayengithanda bandla ubhuti nengane yami ayithatha njengengane yakhe. Kwathi lapho ingane seyino-5 years ubhuti wacela ukungenza umfazi. Nami-ke ngavuma. Wahamba-ke wayolobola ekhaya waqeda sashada umshado wesintu. Lapho umzala esehlupheka esefuna ukuzenza umngani wami. Phela umfana wamuzalisa wamushiya wayeselobole enye intombi. Umyeni wami-ke vele sishada nje sekanomuzi wakhe. Sahamba-ke sayohlala naye nengane yami. Ekuhambeni kwesikhathi-ke wathi naye ufuna ingane yakhe. Sazama-ke ukuba nengane kodwa lutho kwakungenzeki. Yahamba-ke iminyaka kwaqala kwashintsha ukudla epleyitini lwehla uthando. Yaqala manje indoda ingasalali endlini. Yayingasangiboni nje nokuthi ngiyini. Ngangithi uma ngimbuza-ke ukuthi uyenziswa yini lento ayenzayo, ubevele angitshele ukuthi ufuna lento engingakhoni ukumnika yona. Banengane yami-ke bebezwana ngenye indlela. Ubemhambisa esikoleni aphinde futhi amlande nsuku zonke. Kuthe lapho ingane seyiku-grade 10 waqala wathi uyifundisa ukushayela. Babebuya ngomnyama endlini nsuku zonke baphinde balale ebusuku belokhu bebuka i-TV. Kwesinye isikhathi ethi umncedisa ngama-homework. Sonke lesikhathi mina anginakile ukuthi labantu sebayathandana. Kuthe lapho ingane seyenza ugrade 11 ngethemu yesibili yabanjwa ukugula yangasadli ngapha iphalaza. Ngayithatha-ke ngayihambisa eklinikhi. Bafike bayicheka kwatholakala ukuthi imithi. Ngakhala ngathi nansi ingane ihamba ezinyathelweni zami ngoba nami ngamitha ngisasesikoleni.
Sahamba-ke saya endlini, ngafike ngayibuza ukuthi ikhuleliswe ubani. Yavele yasho-ke ingane ukuthi ikhuleliswe ubaba. Into engayikhala ngizitshela ukuthi le ndoda idlengule ingane yami. Yathi nje ingane cha lutho, mina nobaba siyathandana futhi kade saqala. Yathi nje futhi ngoba sengimithi, kusho nguwena ozohamba la ekhaya. Yangidelela ingane yangehla. Ngathi ngiyayibamba kwangena le ndoda. Yavele yangivala ngempama, yabuza ukuthi ngiyishayelani ingane. Ngamtshela-ke ukuthi imithi ithi uwena ubaba wengane. Nginitshela ukuthi yajabula indoda, yamgona, yabonga enganeni yami ukuthi ekugcineni isizoba ubaba. Into engayikhala ngalolu suku, uma ngicabanga indlela engihlupheke ngakhona nalengane isesiswini, namanje iyaqhubeka nokungihlukumeza. Kwavele kwabuya lolu suku ubabekazi engifakela umuthi ekudleni. Ngasho ngathi ukube ngangazi ukuthi lengane izongenza into ebuhlungu kangaka, kube ngakudla lokudla safa kwabakanye sinalengane. Yathi-ke ingane yona angeke ikwazi ukuhlala nami, ngcono ngixoshwe. Angeke yona ikwazi ukushera indoda nami. Yangixosha-ke vele indoda, kuyimanje ngihleli kalogogo owangixosha erenki. Ngesaba ngisho ukubuyela ekhaya, ngizofike ngithini. Ngiyacela-ke emphakathi wala ekhaya ukuthi ningibonise ukuthi ngenze njani kulesimo engibhekene naso. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.